Cha, wengane yakwethu, ungakwethu wena ekhishini wena. Ngenza ividiyo ngikhuluma ngoPhakela Umthakathi lapha ne-meeting evelile yesithombe esiphostwe uMancinza lapha. Ngokuzwa kwami noma ngokubona kwami angazi, angika-check isikhathi angasitholi. Kuthiwa lesa sithombe isithombe esidala, so bengikhala ngoMancinza mina ukuthi hayi ngathi yena nelakho yakhe usesebenza uPhakela Umthakathi. Okay, ake ngibuze kuwe-ke bafu, uma uthi uPhakela Umthakathi uxoxane nabantu enibaxoshayo, uyayibala nawe kubaxosheni? Uxosha ba? Noma nawe ubaxosha ngedatha? Ngicela ungifakele isithombe sakho la kuma-comment section ukwi-Mash and Mash ubaxosha. La nje kuma-comment ungifakela sona. Isithombe sakho ukwi-Mash and Mash mntababawo. Ngoba uthi ngathi niyabaxosha, ngicela ungifakele isithombe sakho la kuma-comment. Noma baxosha ngedatha, ngicela ungifakele isithombe sakho la. Bese ngiza la kuMancinza. Uyabona makuthiwa uhleli nenyoka endlini, uPhakela Umthakathi behleli nenyoka endlini la kuMancinza. Noma ngabe uMancinza akhona amaphutha akabona kuPhakela Umthakathi, akakwazi ukwaneka ku-social media ngale ndlela. Awukwazi ukuneka amaphutha umfowenu kanje. Uyabona njengamanje inkinga kaPhakela Umthakathi ekhomba ukuba khona phakathi kwakhe ne-Mash and Mash ayisekho ngomnini we-Mash and Mash uJasinka khona loyo. Umuntu osethwele lento manje sekuMancinza. Yazifa uPhakela Umthakathi ebekuyilakho kaMancinza. Kanti cha, uPhakela Umthakathi ebehamba noSisi Jasinka uMangobese. Wayekuthula uMangobese bese kuzophakama uMancinza. Noma mhlambe akasazi thina uyena uMangobese mhlambe othuma uMancinza ukuthi alwe lezi impi akayilwa noPhakela Umthakathi. Manithi nina uMancinza akalwe izimpi zakhe ze-ANC nenkatha, wayenakene noPhakela Umthakathi. Uma ukuthi ulwela imali kuMancinza, imali phela if kuthiwa bayithola ayithola ngoPhakela Umthakathi yedwa, yathola uNgizwa. Yini engaphosti ngoNgizwa aphoste ngoPhakela Umthakathi kuphela? Ngoba phela kusho le mali ngokukaMancinza bayithola bobabili, eniprove akaze asinike nalamhlanje. Bafowethu akusuka ukuthi uPhakela Umthakathi elwela izwe lethu bese thina simbonga ngeplate landle. Akukubona ubuntu lobo. uPhakela Umthakathi besacrifice ngempilo yakhe nangomndeni wakhe. Thina behleli la ku-social media. Ngcono ke mina ngake ngaya kwi-Mash and Mash kanye eseThekwini la kwakukhona noXolani. Yini uMancinza mayinenkinga noma ngezenzo zoPhakela Umthakathi ngokuthi bathola imali ngokusho kwakhe, angadili nabo bonke noNgizwe, abe busy nokuphostana noPhakela Umthakathi bese kuma-comment akhe ethi uzale nizodefenda abantu bakwaNongoma. Ngiyena wakwaNongoma mina futhi angidefendi, ngimtshela iqiniso. Naye kwathi wena uMancinza wayexosha la kumakutshukutshu kubangwa yini ibhakede, kwakuthiwa kunebhakede le-joining free lapha kuyilakho kuthiwa hey bafowethu hey kuthiwa wathi lingabuzwa ibhakede lokujoyina uma uyimember lapha kuyilakho. Hey bafowethu uyafuna ukusikhulumisa indaba yazi. Hey bafowethu ipolitiki wathi umbamvu umdlalo wamaxoki. Hey bafowethu kunzima ezweni. Abantu bakababa washo uJoe udla. Hey sothini? Hayi ayikho into esiyoyenza kodwa hayi Mancinza yehlisa hayi. Idedele imfene yakho zonke ngeke iyakufukuzisa hayi. Ngeke zonke ngeke nondaba.